akakwazi ukuthola empilweni yakhe, afike empilweni yakhe kumnyama, kuqhubeke kube mnyama, kodwa mafika uyakhanya, yingakho Bwana athi mina Jesu ngokukhanya kwezwe, omlandela wena Jesu akasoza. Akazi ukuthoba nempilweni yakho abathenga umnyama, akazi ukuthoba abathengele kukhanye, kodwa I'm here to prophesy ukuthi kuyakhanya nawe yakho, kuyakhanya. Mayifika ingelosi yamthululela uMthembu uthi sengikulungele ukufa ngoba lento eyiba emsebenzini. Mayifika lithi iBhayibheli yafike yamshaya noma yamthinta ohlangothini. Ngalesikhathi imthinta ohlangothini amaketa akhe, okay nana ba, amaketa akhe avele awa. Ayiphinde futhi ngalesikhathi imthinta amanye imthinta ohlangothini amaketa ayophinde awa. Ngoba kahlela uJesu akakwazi ukuthinta izinto ezimbophile ziqhubeke zikubophe, kodwa mayakuthinta izinto ezimbophile ziyawa, izinto ezimbophile ziyaqaqeka. Ngingakho hlabelelayo uthi ngizwile isandla sakhe singinika, impilo yami ayiphilanga yafana. I can feel that ukuthi nje kunabantu abadinga ukuthintwa isandla. Jesus, sabathinta isandla iy'bopho zeminyaka ziyaqaqeka, sabathinta babathinta ngesandla ama-generational curse ayaqaqeka, babathinta ngesandla iy'bopho zeminyaka amakhasi ayaqaqeka. Hallelujah. Lithi yathi vuka lavuka le ndoda, and lento yenzeka amasosha khona kade, and yonke le process eyenzeka la awayiboni. Ngoba kukhona la esizodlula khona, basibekela imithwebo bathi ngeke size sidlule, baze bazoze bamangala bathi ubalidlule kanjani, kanti sofikile umfana wensuku. Kanti sofikile uDr. Jesus, sofikile udokotela uJesu. Babazalwane ba, akekho umuntu oke wahlangana noJesu asesimeni isimo sakhe saqhubeka saba njalo, kodwa wonke umuntu oke wahlangana noJesu uhlangana isimo kwabakhona ithena la. Amanye amazwi bazalwane ba, uJesu ke wahlangana leli ndoda ekade seyihleli 38 years eqhubile. Mahlangana nayo naselahlekelwe ithemba. Ufika uJesu uyayibuza ukuthi uyathanda yini usizo? Ithi le ndoda Nkosi, I have no man. Kuthumangisa nje uzomunye phambi kwami okusho ukuthi ne-situation yakhe nje yayimbamba ukuthi noma ethanda ukusizakala kodwa angasizakala. Ngoba wena kunesimo wena esikubambile esenza ukuthi noma ngabe uyathanda ukusizakala kodwa ungasizakala uphila usempilo wena. Uphila usempilo wena. Anibona igama likaJesu yathi le ndoda Nkosi anginamuntu, ngoba kuyenzeka kube sebantwini kodwa ungabi namuntu. Babegcwele abantu emkhosini, kodwa lithi iBhayibheli le ndoda ithi Nkosi anginamuntu. Isho ukuthi leyo, isho ukuthi umuntu nomuntu kufanele axhumane nomuntu othile ukuze afike. Yazi bazalwane bami, kunalento ekuthiwa ama-delays. Ngiyangizwa bazalwane, spirit ekuthiwa sama-delays. Usathane noNkulunkulu noma usathane uyayazi imfihlo yomuntu ukuthi umuntu yabona umshado ofunayo ukho ezulwini, le moto oyifunayo ayikho ezulwini.
ekhaya ukho ezulwini kodwa ubeke kubantu ekufanele uthandazele ukuhlangana nabo. Ngoba uSathane uyayazi leyo mfihlo uvelenze nje uSathane. Okwesinye isikhathi uSathane akakuthumeleli ngemoya madimoni. Into ayenzayo uvela kuphambanisa nabantu. Ukuphambanisa nabantu kanjani? Ukuphambanisa nabantu kanjani? Kanje enza ukuthi abantu ekufanele babe sempilweni yakho bangabi khona. Bese uthi laba bangadingeki kube yibona. Empilweni noma ungathandaza kanjani kodwa uma ugeje abantu bohambo lwakho ngeke uzufike la ofuna ukufika. Yes, ngiyavuma DJ. Abanye they are born again but they are delaying you. They are letting you down. Abanye noma basindisiwe kusho ukuthi abohambo. Oh, can somebody shout hallelujah? Hallelujah. Akusho ukuthi abohambo lwakho. Ingakho umuntu kufanele aconnect to somebody. Ukuze athole isimangaliso sakhe. Hallelujah. Ingakho tonight uNkulunkulu umbeke njenge point of connection ekufanele uconnect ukuze uthole isimangaliso. Ngoba kuyingozi ukuthi uNkulunkulu amise umuntu phambi kwakho kanti wena awumfuni. Zonke izinto ozoyithola ngokuyibukela. Okusho ukuthi mawamfuni lo muntu sezikugejile izinto. Uyabona ukuthi nje usonde esontweni la khona umholi wakho awumthandi uyaphuma kulelo sonto ngoba usalela mahala.